webathandwa yeki inhlanhla yakukholwa yo sibonge nabo bonke esebenzisane nabo unyaka wonke. Siyacela abathandekayo ningadinwa yithi nangonyaka ozayo nokuphathwa nakulonyaka ka2025 ngesa kisandla asiyise usahlatshanelwa kuso usahlatshanelwa yabo besu haleluya besu haleluya besu njengomfula nje njengomfula uhlakama uhlakama kuthunyiswa inkosi uthunyiswa inkosi sekuzohlatshanelwa ke uzohlatshanelwa yabo besu haleluya besu haleluya njengomfula nje njengomfula uhloko uhlakama kuthunyiswa inkosi uthunyiswa inkosi ngale wemakhona uthunyiswa inkosi ngale uthunyiswa inkosi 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 uthunyiswa inkosi ngale ibambeni sesiyavana yakhumbula lesa sayoni